Silapha e-workshop la workshop wevesi uhlezi kugcwele ngama-artist la ipromotha khona. Njengoba kuyinamhlanje nje bafowethu, sekusukile lokho bafowethu, ikusasa selila. Kusasa-ke njengoba sisho nje bafowethu, isikhathi sibaluleke kakhulu. Ngingajabula kakhulu by 9 sonke sesila. Wabizwe stage wangaba khona kuthi uyagingqela. Ngisho u2 minutes ozowudla mengikunikeza u20 minutes uyangilimaza okungcono yiba ngaphansi sizozwana yabo. Okuwukuthi ngempela uma ungena stage uyokwenza lokho okupracticeile ngoba kathi ungena ngebhanoyi noma ngoba ungena ngani kodwa ukupracticeile kulo 20 minutes bafowethu. Siyazwana ingane zakithi. Udleni. Noma ngibe nako ukukhalaza ngoba phela ekugcineni makushawa kuzobe kushawe mina. Ngiyakhabaza Angithandi mina ukuthi mangishawe kube sengazi ukuthi bongafanele ngishawe. Ngifuna uma ungishaya ngisithathe isandla sami ngoqhawula. Nginethemba lokuthi kusasa akekho sothi samba la ebekhomba umunye esweni. Okay, Yeah, ngoba final ifinal efuna ungixophe nje. njengoba kuyifinal nje umuntu engizodila naye ke mina Nkunzi wena. Alright bafo, alright. Uyazi ngobani? Yebo bafo. Ngoba kwathiwa usiphethe. Engifisa nje ukugcizelela ukuthi yonke into inobuhle nobubi. Singakhuluma ngobubi obenzakele sukela siqala esayidini nama-artist nabaphathi kanjalo ngoba akekho umuntu oyingelosi, akekho umuntu oright ngayo yonke indlela. Injalo mntaka baba. Ufuna sikuqonde nje ke lokho ukuthi futhi ngicabanga ukuthi siyakuqonda ngoba ukuba sikuqonde ngabe lento iphelele endleleni. Ngaba ifika la sikhona njengamanje. Cha mina ngiyanibeka ngaliza kwethu kuzokwenzeka konke okwenzakalayo anqobo sizinsizwa ngeke saxabana sodwa. Salekelela kakhulu ukukhanda ama-artist ayobebonakale negalelo ehlonipha emisele ngomsebenzi wabo. Bese ngithi bafowethu halala siyambongela halala siyambongela lihlo halala siyambongela halala siyambongela